Sengaphakathi kwesimanzonzo kulethela khona indaba zamaskandi eyamaphambili. Yazi kwesimanzonzo sekulethela khona indaba ezisashisayo. Ezoqala ezokuthi umfowahliziyo zogoba ungizwa umfamchunu. Sekukhona imbiko ngempela ehlongozayo ukuthi ngenzeka ukuthi avule iqembu lakhe lezepolitiki. Selize lavela negama ukuthi uzothiwa iziyakhala Freedom Fighters okuzoba iZFF. Lezi ndaba ke noma ngingakaqinisekisa kodwa lo omphethele ezoxhumana kakhulukazi lapha kuma video aphinde futhi amshuthe nama CD cover okuyena uGezandludla uyena ke ofakela ama logo la akhe iziyakhala Freedom Fighters okuyiZFF okusolakala ngempela ukuthi ngathi umfowahliziyo zogoba usefuna uvula iqembu lakhe lezepolitiki. Kuzokhumuleka ukuthi lesi sigameko silandele isigameko ekade sivelile sokuthi umfowahliziyo zogoba kade ngenile lapha eStokisini wahlala ngicabanga ukuthi izithuke lengimisela evikini njengoba kade sanda kuphuma ekhishwa ngebhayili. Ake hlane ezathi usiza umuntu wakho uthi wena uma ukuthi ngenzeka umfowahliziyo zogoba uyalivula leli qembu lakhe okuyiZFF ungasengakubona ngempela ukuthi usupporta leli qembu njengoba sazi ukuthi ungizo umuntu osaziwa kakhulu la eSouth Africa njengoba de evela ngempela lapha einkundleni zokuxhumana phinde vele futhi na kwi media esingabala khona SABC no E-News. Ake hlane ezathi ke sizwe umbono wakho ngalolu daba. Till next time sizohlangana futhi mase ngophathele indaba eshisayo ezimayelana nomaskandi. Siyabonga. Aykhale bafana bakithi.